likaJesu. Ukuphila kwami kufihliwe noKristu Jesu emazulwini. Mina ngizofinyelela la okhokho bami abafinyelelanga khona. Ngizoyiphatha i-PhD, ngizoba unjiniyela, ngizoba udokotela kulowo mkhakha engiwukhethileyo. Ngoba nginephupho, iphupho lami safezeka. Ake sikhuleke. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu ongcwele, akekho njengawe. Ishona nani emva kwami lento engishoyo. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Ngamandla igama lakho, wena Nkulunkulu oyingcwele. Uphakeme, uyaphila. Ngena Nkulunkulu ey'nhliziyweni zethu, ngena ey'mpilweni zethu. Ishona nani, ngena ey'mpilweni zethu, usize, silekelele kona konke ngegama likaJesu. Ishona ngegama likaJesu. Siyacela Nkulunkulu usize othisha bethu, amandla, fundisa, babe namandla amasha, babe nobuhlakani. Inkazimulo yakho ayehlele phezu kwabo, bababe nesandla esinamandla, banikeze ubuhlakani. Ngivulana amehlo bese niyathula. Baba, egameni likaJesu, nabo abantwana bakho phinde ukubathinta and create an environment for them. I declare an open heaven over their lives. Help them grow, oh great God, and let the spirit of a sound mind, let the spirit of a sober mind, whatsoever that they are coming from at home, abuse, situations, scarcity and poverty, all these things, oh God, may you shield them and hide them. Help them grow beyond their limitations. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Thank you, young lady. God bless you. God bless you. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much.